Ukhumbule ukuthi ama-narcissist, ama-control freak, anything that has got to do nomuntu oyi-narcissist, kufanele kuthathe bona i-lead, kufanele bacontrole yonke i-situation, whether wena iyakusutha or ayikusuthi. But at the end of the day, that's how bona babona impilo ingakhona. Iba buhlungu ke ngoba ma ifika emzalini nomntwana, umzali usebenzisa ipower yokuthi ngomzali, ezinye izinto kuyofanele vele uzenze the way mina mzali ngisifuna ngakhona. Lento iqala ngokuthi umama at an early stage makamgrooma umntanakhe, amgroomele ukuthi kufanele adepende kuye. It's like ayikho into umntana angayenza umama angayi-approvanga. It's like uthando olu-conditional. It's like ibuhlungu man lento, ibuhlungu. That's why ineeda ifuna ukuthi si-understande kahle, ngoba abomama bayiqala from an early age. Umntana esakhula, umntana omfana lo kusafanele akhule, ashade, abe nowakhe umuzi, abe nabakhe abantwana. Then you ask yourself ukuthi ma umama emkhulisa the way amkhulisa ngakhona, uyoba ubaba onjani ebantwaneni bakhe? Uyoba indoda enjani kunkosikazi wayo? But because i-narcissist deala nge-narcissist parent la, abantu aba always bafuna i-supply. That's why umzali onje ugcina athene owakhe umntana, amenze i-supply ukuthi afeede i-ego yakhe ngaleso sikhathi. So ibuhlungu bakithi, ibuhlungu, ibuhlungu into ezenziwa bomama abama-narcissist ebantwaneni babo babafana. Then sidlule-ke futhi, sisasekuyo itopic yabomama abama-narcissist towards abantwana babo babafana. Into ebuhlungu ukuthi like the overall situation la icausa idamage ye-self worth emntwaneni omfana, ngoba ababavumeli abantwana babo ukuthi babone impilo at a long run, ukuthi mase akhulile loyo mntana uyoba umntana onjani, uyosithola kuma-relationship anjani. Sometimes uyake uzibuza ukuthi ukusasa umama okuzalayo or is the other way round, ngoba the way bakhulisa abantwana babo abafana ngakhona, kokunye usetreatisa umntana wakho umfana like a spouse, engathi manje umuntu ashade naye. Uthola umama uyakhona ukuhlala phansi nomntana wakho umfana, axoxe naye sifa uxoxa nespouse sakhe, ngisho nezinto bekungafanelanga engabe usidisclose emntaneni wakhe, end up asidisclosile yena ngoba emdala. It's just a mind game kunendlela alimaza ingqondo yomntwana ngakhona. But wena umntana ngeke usheshe uyibone lento, uzositshela ukuthi ayi, ngoba umamami mhlambe uneeda a shoulder to cry on, ngoba yimi engikhona ekhaya, yikho eshare nami into ezinje. But in reality, under nje isimo esinormal, akusingendlela umntana omfana kufanele ngabe ma umama umkhulise ngakhona. Umntana omfana kufanele umkhulise in such a way ukuthi azi ukuthi makaqala ngena ku-relationship, azimele, athande lapho yena athande khona. Wena as umzali, you'll just be there or uzo-intervene lapho nje, lapho nalapho kufuneka umguide khona, but umguide ngendlela e-right. But that's not how abomama abama-narcissist benza ngakhona ebantwaneni babo babafana. That's why loyo mntana, ngisho sekuthiwa uyindoda, ushadile, umama will make sure ukuthi ufiddlisha kuyonke into, impilo yomntanakhe, yomshado womntana wakhe, to such an extent ingazibe extreme, uze uphele nje umshado. Umama enze sure ukuthi lowo mshado uyaphela, as long yena azoba again umntanakhe, ngoba esingishilo before ukuthi abazali abama-narcissist abafuni ukushare abantwana babo nabanye abantu. So that's why ngiye ngathi ithi ngiyenze le video. Esingiyenzile earlier on echaza abomama abama-narcissist towards abantwana babo amantombazane, then le is about abomama abama-narcissist towards abantwana babo babafana. Ngisazochubeka kakhulu ngigxile kule yabafana ngoba yilapho engibona ngathi i-damage ikhoseka khona kakhulu, ngoba mase kamdala ukhumbula ukuthi from being a mother so uyoba i-mother in law, then uzibuza ukuthi yoba i-mother in law enjani mangabe ugroome umntanakho womfana ukuthi kufuna believe ukuthi yena nomuntu othandana naye ba-equal, and yet akufanelanga ukuthi ngabe kubanjalo. Thank you so much. Let's meet on the